Anginibingelele, ngithemba ukuthi niyaphila bazalwane bami egameni likaJesu. Yabo, ngifuna ukukhuluma nje ngami ngafishane nje mina njenganoSibusiso wakaMkhize. Ngiyakholwa bazalwane, uNkulunkulu wangisiza nje, wangenzela umusa. Ngakholwa egameni likaJesu. Ngihamba emhlabeni nginalelo themba lokuthi namhla ngifa ngiyombona uNkulunkulu according to the word esilifundayo eBhayibhelini. So ke lento yokukholwa ke isize kakhulu impilo yami, ngangokuba angazi kube kuthiwa angikholwa ngabe angazi ukuthi ngabe nginjani, ngoba ngaba nebhadi lokuthi mina ubaba ongizalayo angilahli, yabo. Ubaba ongizalayo nje indaba yami wangayingena kusukela nje ebuncaneni bami, kwala noma sekudlula emhlabeni at the age of 13 years. Ubaba wangayingena nje indaba yami, kwala noma sengizama ukuthi ngiyisondeze kuyena, ngoba i-background yakomalume ayikho right. So ngaleso sikhathi ubaba wayesawumuntu o-affordayo nje, yabo. Kodwa ngaba nebhadi nje lokuthi wangangifuna. Into-ke engayibona noma into engayithathela isinqumo sokuthi iyona into ezokwazi ukugcina ukuphila kwami at the age of 13 years, ngadecide ukuthi into ezongisiza ukukholwa, noma ngingasho ukuthi ukukholwa because ngalezi ayikhathi ngangakayi-understand, ngangakwazi ukuhlukanisa, kodwa ngangazi ukuthi impilo engcono eyokuthi sibe sesontweni, because ngakhuliswa ngaleyo nto. Uma wayengifundisa engihambisa isonto, wangishiya-ke ngikhonza kwelinye ibandla eliseMaranihill, ngaphansi kwamkhulu uNciko, ibandla lamaZayo, njengoba namanje nje ngisayisayona. Ngaqhubeka-ke nokukhula kule environment yokukholwa. Angiphilanga nabangani, into nje ethi mngani, into ebengayazi leyo. You know why? Hayi ngoba angithanda ukungaphili nabangani. Isimo sempilo yami sasingangivumeli, ngoba ebanganeni kuyagqokwa, kuyaswengwa, kuhanjwa ney'kole, niyaphuma nizulele. Ngaleso sikhathi mina impilo yayingangiphethe kahle. Ngangibonga uma nginazo iy'ngubo zesikole ney'ngubo zasesontweni. Mese ngibuya esikoleni, ngihlalela endlini, ngiyayidwebela, ngizakhela amaculo. Angiyazi impilo nje yokuhlangana nabangani, into engayazi leyo. Ngakhula-ke kanjalo. Mengikhula ekuhlaleni kwami ngedwa-ke ngafunda izinto ey'nkulu kakhulu ney'ningi ezingimatanisa nevangeli, ngoba isikhathi esiningi bengabe ngenza amaculo ngangihlala neBhayibheli, ngangifunda iBhayibheli. Ngazi ukuthi ngoLwesihlanu kune-practice esontweni, lamaculo fanele ngiyowafaka.
yagcina isiyakha kakhulu lento yokufunda iBhayibheli kumina. Yagcina isikwazi ukungihlukanisela ukuthi yini into e-right, yini into e-wrong. So uma ngabe wena kulesikhathi samanje ungibone ngazuthi umuntu othanda ukuhlala yedwa nje, ubone ngazuthi leyo nto i-wrong, it's fine, ayikho inkinga. Lokho mina ngikona okungisustain ukuphila. Mhlawumbe ngakho kube kuthiwa ngikhule ngiphila nabangani, mhlawumbe ngaba ngikho namhlanje emhlabeni, ngoba namanje ngisayihlalela ngento. Uma nje ngingekho kwami, ngisuke ngisemsebenzini ngiyihlalele ngento. Uma ngingekho emsebenzini ngiyihlalela kwami, ngiyihlalele ngento. Anginaso nje futhi leso. Anginaso nje futhi leso. Ngoba ukuba kwi-environment yokuba yi-one ingenza ukuthi ngibe nesikhathi esiningi noNkulunkulu. Ngazi ukuthi yini ekumele ngiyenze ey'ntweni ezihlangene nevangeli. Kuhamba isikhathi-ke ngaze ngafika la khona ivangeli livuleka lokwangempela, kuze kumbuleke ivangeli leqiniso. Ngabe likhona le ivangeli, likhona futhi nelinye ivangeli. Angeke ngingeneke kakhulu lapho, kodwa likhona ivangeli, likhona futhi nelinye. Uyabona? So lambuleka-ke ivangeli lokusinda egameni likaJesu, ngasindiswa nje egameni likaJesu. Ubizo-ke lahamba nami njengoba nje namhlanje ngibizwa ngodokotela. It's not just a name, igaba engiyihambile, ngihamba noNkulunkulu. Ngiyasummarize. Umfundisi mina ngabuthatha ngo-2010. Ngo-2017 ngathatha ukuba i-marriage officer. Thatha iziqu zokuba i-marriage officer. Ngo-2019 ngase ngithatha iziqu zobudokotela. So ngiyasummarize nje. So engifuna ukusho-ke ukuthi uhambe yambuleka lento yokuthi uDavide makathi wangilungela ukuba ngihloshwe ukuze ngifunde iy'miso zikaNkulunkulu. Endleleni ngesikhathi ngisakhula, ezinye izinto bezenzeka zibe buhlungu. Mina ngizalelwe emndenini o-rich. Abantu abaningi nje basemndenini wasekhaya esayidini lakababa ba-rich. Yabo, ba-rich nje lokwanempela. But angazi noma uNkulunkulu noma uSathane, kodwa safika esigabeni la khona thina kubantu basesayidini lakababa sifana nabantu abangaphili. Abasiboni njengabantu abaphilayo. Bangasiza abanye abantu basiyeke thina sikhona. Angikho-ke lapho-ke, but bengenzela ukuthi ngidlule kule phase ngoba khona la ngifuna ukuya khona ekuthenini uthi uDavide wangilungela ukuba ngihloshwe. Mhlawumbe kube kuthiwa kukhona ezinye izinto ezaba usizo engahamba ngayithola endleleni. Mhlawumbe ngaba ngikho kule level engikuyona ngokwesigaba sokuhamba noNkulunkulu. Ukube kuthiwa ngazuzwa noma ngasheshe ngabanjwa, ngangithi mengabe ngikhala ngilithola usizo eduze, kodwa ngagcina ngingasakhala. Sekuhlupheka kwasekudikidiki kumina kwathi bekuyishayela nje yabo. Kuba khona abantu abangirejectayo ngithi hayi mina ngarejectwa ngisho ubaba ongizalayo noma wami ofisa noyihambela. So nje ngichwanele nyoka mina, ngichwanele nyoka. Yabo. Konke ngikuachievile empilweni ayisi God. Nabantu abadlala ngami njengamanje, abadlala ngami kulesikhathi samanje, because baningi abantu hayi ukuthi badlala ngami ngoba ngiyisilima. Cha, ezinye izinto nje ngiyazamukela nje ngoba vele ngikhule ngaphansi kwenhlupheko nangaphansi kwezinto ezibuhlungu. So uma ucabanga ukuthi uma udlala ngami manje noma ungizwisa ubuhlungu manje, ungacabanga ukuthi uqala into entsha. Into vele ngikhule ngayo, into engiyaziyo leyo. Yabo.
Mongizwe usubhla awuqali into entsha, yabo. Awuqali ubizo. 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 Ubizo lungivulele mina ngiyakwazi ukujikelwa abantu basekhaya. Ngiyakwazi ukujikelwa abantu engizalwa nabo ngenxa yobizo. But kuzona zonke lezo zinto nga-8, yabo. Ngiyakwazi ukusizwa abantu, hayi ngoba bengisiza ngoba befuna lento engiyona. But uma sengiyiholda back lento engiyona, noma uthola ukuthi kunesimo esingiphoqa ukuthi ngingabi khona la bengidinga khona, bese beyaliholda back usizo lwabo. Ngiyayazi yonke leyo nto, not ngoba ngingafuni ukubasiza, kodwa manje kuba ukuthi mhlawumbe khona ezinye izinto nami engibhizi ngazo ezingisizayo. Mina iningi labantu abangisizayo, abantu abangisiza ngoba befuna something mina, not ngoba bengisiza ngoba bethi asimncede lo. So uma kunento ebuhlungu, cabanga ukuthi ungizwisa yona mina, usuyidlalela ngesikhathi. Ngisuke ngizwe ukuthi ubuhlungu, futhi ngibone ukuthi lo yazi lokho usubuhlungu. Kodwa ngithi ngoba vele ungikhumbuza into vele engiyaziyo engadlula kuyona. Let so be it. Hayi ngoba ngimesaba, hayi futhi ngoba ngiyigwala. Abaningi nje abaziyo ke esikhule nabo bayazi ukuthi akusilona igwala leli. Kodwa kukhona isikhathi la khona ufika esigabeni sokuthi khona ezinye izimpo oyinqoba ngokuthula, uyinqobe ngokwamukela, uzinqobe. Bacabanga ukuthi bakudefeatile, ingakho iBhayibheli lithi thina esikholwayo sinqoba kungathi siyahlulwa. Bacabanga ukuthi bakudefeatile. Baningi left and right, baningi mina abantu abangixhaphazayo, kodwa ngiqhubeke ngiphile. Yazi ukuthi kwenzakalani? Lo ngixhaphazayo uyena osala nengcabha yokuthi kodwa I know ukuthi lento engiyenza uSibusisa ayikho right, but akusekho ukuthi ngiyenzeni ngoba vese ngiyenzile lento. Kodwa lo muntu still uyaqhubeka. Futhi bonke abantu abangixhaphazile nabantu abangihlukumezile bathi beka bangifica ngisayilento engiyona. Akekho engibambele iqhubu. Abanye ke nje abavesana bayisukele ngoba sebeyishawelwa into zabo. Kodwa mina ungangihlukumeza namhlanje ufike kusasa sawubona sithi awuyebo kunjani, uyaphila. Yabo. You know why? Ingoba ngikhule aphansi kwenhlupheko. So ke ngifuna ukukhuluma lamazwi ukuthi uDavide kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde. You know, umuntu ofika kuwena akhale ngenhlupheko, akuyakhi isense kuwena uma ungakazi udlule kuleyo nto. Isizathu mina esenza ukuthi ngigcine ngishawa nabantu engibabona ukuthi bangishaye kodwa ngibasiza, ingoba ngisuke ngi-understand motivation aqhamuke ngayo. Mathi Sibusiso ngixakekile ngicela umsize la, ngimsiza ngisho ngazi ukuthi lo dlala nabo ngimsiza. Mina usizo mongalitholi kumina ingoba ngisuke nginalo kuphela. So uDavide ke kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zenkosi. Kulesi sikhathi ke njengikusona njengamanje, inhlupheko izenenye. Ngihamba kumanye ama-levels. Uyabona ukujikelwa abantu obubathemba ukuthi labantu uma ushayekile ibona abantu bokugcina okwazi ukuthi ukhale kubona. Noma uthi mengabe ufike kubona ufike uthole induduzo, uthole ukufudumala, kodwa uthole ukuthi ushawa bona.
bakwakhele itori, bakwakhele bajike izinkulumo zakho, uzubona ukuthi yabona manje sekufanele ngifike esigabeni la khona ngiba noNkulunkulu nje kuphela. Uma ngabe umuntu obizo-ke, uma uwumuntu obizo, ngiyafisa ukuthi abosisi abanawo ubhuti babo abakholwayo impela, ngiyacela ukuthi bakhulekele. Futhi ungathi bengabe ubona umfowenu enza isono bese uthi hayi, bese nithi abantu bayakholwa-ke njalo benza izinto nje. Indlela abantu abakholwayo nabantu obizwa abalingwa ngayo ayifani indlela ejwayelekile negeneral, ifana nawo wonke umuntu. Uma unengane yakhe enobizo, musule kuyicwasa uyigcona ukuthi wena uyazenza umuntu omdala bla bla bla, yonke leyo nto. Khulekela ukuthi uNkulunkulu ayisize kule nto ayinikeza yona. Uma unomzala wakho, uma unokhazini wakho, even abafundisi benu, nibakhulekele, ngoba umuntu obizwa uyacelwa. Umuntu obizwa akahlelwa izilingo ezifana nezabo bonke abantu, kodwa uyacela. USathane uyamcela nje umuntu obizwa aprepare ukumlinga, aprepare ukumshaya phansi, akuhlela uSathane ukushaya umuntu obizwa phansi, uyakuhlela uSathane. USathane uma esehlela ukushaya umuntu obizwa phansi, usebenzisa sonke isikhalo ongasicabanga. Obuza abafundisi bakutshela, uyakwazi ukujikela umfazi ombatha naye endlini, ombatha naye ingubo eyodwa, akuphendule isitha, akuphendule umuntu omubi. Uze uthi noma uyacabanga yini engiyenzile la, akuthola ukuthi awuyitholi anti. Uthi uma uthi uyambuka ngempela uyayiminisha le nto ayishoyo, ngempela uzibona yena e-right kule nto ayikhulumayo. aze athi akulandwa abantu. Yazi ukuthi abalandelweni abantu, abalandela ukuthi ku-expose wena kule zinto yena ezakhela wena, ukuthi uphenduke ube umuntu omubi. Umuntu obizwa-ke, umuntu ebizwe ngempela, iningi labantu ababizwe ngempela akumnandi ey'mpilweni zabo. Mina nje nabanye enibaziyo, ngiyacela ukuthi nisikhulekele, ngiyacela nje ukuthi nisikhulekele. Uma umuntu obizo ujikelwa zingane zakho ziphenduka iy'lwane kuwena, zikubuke njengomuntu omubi. Uma umuntu obizo, nake ngibezwe nje bethi abantu la khona umuntu okholwayo unokuthula kunephisi. Kanjani uSathane kanjani uSathane engabafuni kanje abantu abakholwayo? Akarelax uSathane. Obonga uNkulunkulu uma ngabe abantu abakusurroundile bekwazi ukuba ilento iyona, bekwazi ukuba nawe nasemkhulekweni. Ngombonga uNkulunkulu. Abantu abathi mengabe kwehla ilingo kube yibona abakukhumbuzayo ukuthi asikhuleke baba. Hayi we maye uma ngabe kuwena ukwazi ukuma, uma nje kuwena ukwazi ukuma,
uthola ukuthi abafowenu akusilona uhlobo labantu abathandazayo, odadewenu akusilona uhlobo labantu abathandazayo, unkosikazi wakhe akusilona uhlobo lomuntu okhonza ukuthandaza. Ngoba usathane ukwazi ukusebenzisa bona to be against wena. Nisikhulekele thina bantu bobizo. Abanye bethu bangene ey'dakamizweni, abanye bethu bangene ezintweni ey'ngalungile ey'ngasile, abanye bethu kuphele ngisho ukukholwa. Yethu uNkulunkulu engasukile, kodwa ukukholwa kuphelile. Sebenokucabanga ukuthi lento kaNkulunkulu ayikho. Abanye bethu sebeyigqila zotshwala ngoba bazama ukuphebeza zonke lezi zinto ababhekana nazo. And umuntu obizo, mind you, umuntu obizo akakwazi kumthatha isikhathi ukuthi kube nomuntu azomethemba akwazi ukubhodla kuyena iy'nkinga zakhe. Kube nomuntu umuntu obiza secretive, umuntu obiza ukuphila njenganomuntu ongazuthi uney'mfihlo, because akakwazi uku-expose iy'nkinga zakhe. Ngoba ukholwa leli lizwe lithi uqalekisiwe umuntu othembela kubantu, kodwa ubusisiwe umuntu othembela kuNkulunkulu, nothemba lakhe likuNkulunkulu. Zonke iy'nkinga zakhe usuke nethemba lokuthi uNkulunkulu uzoyilungisa ngelinye ilanga. Umuntu obizo angaze ajikelwe yibona bonke abantu engafuni ukukhuluma nje ukubona ukuthi kahle kahle lento ekhulunywa ngami ayikho, ngoba ubone ngazuthi uyabahlambalaza abafowabo uma ngabe ezokhuluma amaqiniso abo ukuthi kahle kahle ibona bangisukela benza ukuthi. Ubone ngathi uyabahlambalaza odadewabo, ubone ngathi uyabahlambalaza oma wakhe, ubone ngathi uyamhlambalaza unkosikazi wakhe uma ngabe ezokhuluma ukuthi hayi bo, kahle kahle lento eniyibonayo akusiyona, ekuyiyona ile. Kungaze kuphele nya kuphele ngaye. Abanye basemajele ngenxa yokuthi bahluleke ukuyidefenda, basaba ukuyiphendulela ukuthi wonke lama-allegation engibekwa wona angikwazi. Kahle kahle kuze kufike la kukhona usibanibani wethu. So uncamela ukuthi ubuhlungu, uncamela ukuthi ubuhlungu buthwalwe uyena kunalo muntu omanipulatayo. Umuntu obizwa unjalo. Ngiyacela ukuthi bakhulekele abantu engibaziyo babiziwe. Nami ngiyazibala phakathi. Uma nje uzwa le nkulumo engiyikhulumayo, emkhulekweni wakho nje ube nayo lento ethi Nkosi uzomkhumbula uSibusiso. Nkosi uze umkhumbule Mkhize. Mongathatha abantu bobizo, akhona abantu besilisa, akhona amadoda, ngiyavuma. Mina ngikhuluma ngabantu bobizo kakhulu. Ubahlalise phansi uthi ababhodle, abakhuluma izinto ababhekana. Ungezwe imali, ungezwe imali, izinto abayibekezelele, ungezwa izimanga. Bengithi nje ngikhulumela kwazo ukuthi nisikhulekele nje nisibeke Nkosi.